ukukholwa uNkulunkulu akukhona enkonzweni mhlambe esontweni, kodwa ukuhlala eqinisweni. Uma uneqiniso empilweni usuke usihamba ezinyathelweni zikaJesu, indlela yakho usuke sibheke emathuneni. Baningi kakhulu abantu abakholwa kodwa babili bathatha abawubona umbuso wezulu. Ngoba abantu bakholwa kakhulu amanga uneqiniso. Abanye baye enkonzweni kuyogezwa nembeza ababangcolile nokukhohlakala bakugquma ezinhlizweni. Yazi bakhohlisa umuntu ongakhohlisa abadlala ngezwi lenkosi, ingakho iningi labo libole ngisho nasenyameni. Sebeze bafunda nokufake ulizwi, bathandaze bakhala izinyembezi, bevuke emoya amanga, isithunywa samanga, umfundisi epulpitini ushumayela amanga, abazalwane bafakaza amanga, bachoma ngempumelelo amanga, basebenzisa igama likalizwi ukuhlabekisa abanye abazalwane. Manje mina ngitshela, mina ekhaya bangitshela iqiniso ukuthi ngingakhohlwa gogo nomkhulu, bayizithunywa zami. Ngoba nabasendiya abakhohliwe uDewali, kodwa abafundisi emasontweni bafica bebhizi noGenesis verse 1, kodwa ngomgqibelo senyangeni ufuna ukuthi ukwandisa abazalwane enkonzweni. Sekunezinyanga nezangoma zamanga, kwazi samanga alixoshe ikade ezika ulala ungadlanga. Umthandazo wami uvama ukuthi Nkosi ngifundisa ukumela iqiniso nami ngibe neqiniso. Bengingazi ukuthi iqiniso engilifuna lizongenza ngilahlekelwe abangani nabantu engibathandayo. Sibaningi siphila impilo yamanga, abanye bayizita, abanye basaba ukuphumela ibala bajola namantombazane bengabathandi ukuze bamukeleleke emphakathini kanye nasemndenini. Iqinisweni ukuthi iqiniso labulala. Abantu abalifuni iqiniso kwazisela baba. Uma ungakhuliswanga walijwayela ekhaya iqiniso ugcina uncamela wona amanga. Abanye bayaphila nje namhlaba bongawona amanga ngoba iqiniso langajikisa emathuneni. Abanye babathi belazi iqiniso bathetha amanga, bavikela isinkwa sabo nabantwana babo. Uma unamanga uyathanda, ingakho abanye bencamela uthando lwamanga olukhandiwe noluthakalo lokwenziwa ngemali. Buza babethanda ngeqiniso baphile laphi. Abaningi basemathuneni namhlanje. Abanye bazivalela endlini ama-depression. Abasinda ama-depression bayizita abanemali isibiyene. Ukukhola kweqiniso, ukuba neqiniso phambi kwaNkulunkulu nangaphakathi nje kwenhlizweni. Kodwa usilungisele indlela yakhe emathuneni. Abantu abazwana neqiniso alifeli iqiniso la emhlabeni. Ukwazi nisele kahle wathatha mnyama.